ongezwanga ukushukuthi awekho focus. So ngiyacela-ke bazalwane sibe focus. Ngizolandela-ke bazalwane ngesikhulumi sethu sesithathu bazalwane. Lesu esizokhuluma ukuthi uNkulunkulu nomuntu. Isikhulumi sethu sesithathu ubrother wethu ubrother Bongane oqhamuka SCGM. So cela ezokhuluma uNkulunkulu.
Benzothi umhleli manje angazi ukuthi wena uhlele kangakanani ngoba iBhayibheli liyasho ukuthi uzoba nabaphili Kristu masiloku sikhulume leswi. Amen bazalwane. Okunye kesa ngathi ngoba ngangapheli particularly mawungazi ukuthi uzothini ngathi ungavela uthi ingoma seyikhulumile ukuthi siyazingelwa imihla